Kumagumbi amanomhlaba indlondlo lekhulumayo izindlondlo ezinhle sanibonani umntwana ohamba namakhehla lo. Namhlanje ngiphethe itopic yokuhlambulula nenhlambuluko. Le ndaba le uyibona ngathi iyafana kodwa ayifani. Ngoba uma ubheka abantu abaningi bayadideka, umuntu akazi noma udinga inhlambuluko noma udinga ukuhlambulula. So nje ngithe namhlanje ake ngicacise ukuthi kuhlukene akufani. Before ngiqhubeke ngisacela ulike usubscribe bese uyakhomenta below. Ukuhlambulula ukugeza. Inhlambuluko ilapho khona wenza uxolo, ushweleza. So ukuhlambulula kuhlambulula bani? Sihlambulula amathongo esihamba nawo. Sihlambulula imimoya esihamba nayo. Ukuhlambulula ungahlambulula kaningi nakaningi ulokhu uyile kwesisikhathi uya empophomeni bakukhomba empophomeni, ngesisikhathi uya esizibeni, ngesisikhathi uya kuphi as long wena bekubonisa ukuthi usadinga ukuthi ubahlambulule, usadinga ukuthi ubenzele lokhu nalokhu. So ukuhlambulula ke lokho ngoba uyabageza, ugeza imimoya ukuthi ayibe mihle, ikhanye, isuke konke okubi, imimoya emibi kusuke konke lezi zinto ezimbi zobumnyama ezikhona. Kumathonga uyabageza nabo ukuthi lezi zinto ababezenza bese sekhona emhlabeni, ngoba siyazi ukuthi maningi amaphutha esiwenzayo, okunye siyakwenza singaboni ukuthi kuliphutha. Mase sekufuneke-ke sisebenze amathongo sekungenile-ke manje asefuna ukuthi wena usebenze, asezokwazi ukukucela ukuthi bahlambulule la, bekubonisa ukuthi nayo inhlambuluko, usadingeka ukuthi uhlambulule la, usadingeka ukuthi uhlambulule la, usadingeka ukuthi usigeze la, asikakagezeki. Mhlawumbe kwesinye isikhathi uzoyomgeza, kwesinye isikhathi akubonisa ukuthi hayi udinga ukugezwa ngani. Abanye kwesinye isikhathi bazokukhombisa ukuthi hayi manje ngeke ukhona ukwazi ukuyigeza kodwa uyadinga umuntu yokuthi angakugeza, angakuhlambulula. So-ke kukuwe-ke mntanethongo ukuthi uyenza kanjani. Uthi uma ubonisiwe ukuthi kufanele uhlambulule amathongo ohamba nayo nemimoya ohamba nayo, ube ulokhu uyibuza uyiphendula ukuthi kade ngangibahlambulula, kade ngangenzani, akufanani. Kwesinye isikhathi bayakwazi ukukukhombisa ukuthi ungasihlambulula kanjani. Kwesinye isikhathi futhi kuthola ukuthi awunazo lezo zinto lezi ezidingekalayo ukuthi ubakhona ukubahlambulula. Manje-ke yingakho kwesinye isikhathi ubona ukuthi sike sidinga usizo, sidinga ukuthi sithole usizo lokuthi sithole abantu abazosihlambulula, sithole abantu abazokwazi ukusincedisa, ngoba yikho ukuthi awunakho nokhona ukuthi uzenze ngoba awunayo lento le abayifunayo. Mhlawumbe kwesinye isikhathi badinga impande yokuthi sidinga lokhu ukuthi usihlambulule ngalo muthi okanje. Kwesinye isikhathi badinga amanzi wodwa nje ayakwazi ukuhlambulula enze noma ngabe yini. Amanzi awukuphila, senzela yonke into asenzela yona. So ngiyathemba ukuthi uya-understand ukuthi kuyini ukuhlambulula, kuyini ukugeza, ngoba uyabageza amathongo wageze, akubonise. Mhlawumbe bazokubonisa nasephusheni ukuthi ngingcolile, mhlawumbe ngenza lokhu nalokhu. Uzothi uma usuhlambulula lapho usugeza uyihlambulula wena noma uyazenzela wena, bakukhombisa ukuthi hamba ubenze kanjani, or else ubonisiwe ukuthi umuntu loyo ozokwenza uzobe kwenza kanjani. Kwesinye isikhathi uyathi uma wenza ubukhuluma ukuthi ngiyageza, ngiyakususa lokhu, ngiyageza, ngithi geze kube muhle, kusuke wonke amabala akhona kuwo. Yiko lokho ukuhlambulula, ukugeza, ugeza imimoya ohamba nayo, ugeza amathongo ohamba nayo. Bese ngiza la kwinhlambuluko. Inhlambuluko yilapho ngithi sithe ucela uxolo, uyashweleza, uyamshwelezela, ushwelezela abantu abaphilayo. Kwenzayo kwesinye isikhathi umndeni awuzwani, kuyafuneka ukuthi nihlangane nenze uxolo. Lokho futhi nakho kuyiko kuyinhlambuluko, okudinga ukuthi nihlambukelane. Omunye akhuluma ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngakwenza lokho, omunye athi nami ngiyaxolisa ukuthi ngakwenza lokho, uyabona. Kwesinye isikhathi-ke manje usushwelezela bani? Umuntu omunye osekhaya, kuthola ukuthi khona ekhaya umuntu ogulayo osegula isikhathi eside akakhona ukuhamba emhlabeni, kunezinto ayikhulumayo aze ayishoyo ukuthi wazenza. Yingaleso sikhathi nimcelela-ke namanje uxolo, nimshwelezele ukuthi kulokho akakwenzile siyacela ukuthi simxhumanise, simgeze, simcelele uxolo, simgeze, simhlambulule kukho konke, simenze abe muhle, athi mayefika kwelamathonga afike muhle, egezekile, clean.
bese-ke kuthola omunye uyaphuma umphefumulo-ke lapho useyakhona ukuhamba. Omunye uyahamba emhlabeni engazange azalicela uxolo, azi kahle ukuthi fanele acele uxolo kodwa ngenxa yokuthi uyasaba. Omunye nje noma ngabe kuthiwani nakho ukuthi nje ngeke ngize ngiyikhiphe lento ngiyoze ngife nayo. Ekuhambeni kwakhe-ke sehambile sengale kwelamathonga, useyadinga manje ukuthi mayenzelwe le ndaba, makaxoliselwe, makashwelezelwe. Sekuyilapho-ke sekudingeka khona imindeni ukuthi mayihlangane izokwazi ukuthi imcelele uxolo, izokwazi ukumshwelezela. Kushwelezwa ngani-ke lapho-ke? Kushwelezwa ngempahla ethile, ngembuzi noma ngempahla enizobe nikhonjiswe yona, kodwa-ke yimbuzi ekwaziyo kahle kahle ukuthi ishwelezele umuntu osahamba emhlabeni, onamacala, odinga ukugeza, odinga ukwenzani, odinga ukususwa konke lamabala. Ngoba niyazi ukuthi ngale kwelamathonga kunesikhathi la usuhambile emhlabeni sekufuneka udibane nabantu bakini. Awukwazi ukudibana nabantu bakini unamacala. Mhlampe wabulala usisi wakho, mhlampe wabulala umyeni wakho, mhlampe wabulala bani noma wathwebula ubani. Lezo zinto lezo zihamba hambe kube izinto ezisalela abantu abaphilayo. Yilapho-ke sesingena khona-ke thina abantu abaphilayo sekufanele sihambe siyokushwelezela. Ikakhulukazi nje ngithanda ukuthi ngigxile kakhulu kuma-self-initiate. Ama-self-initiate ikakhulukazi uma ubhizi ne-initiation yakho, ingalesi sikhathi ziqhamuka zonke lezi ndaba zokuthi shwelezela ugogo ubani bani owahamba enze lokhu, shwelezela uma wakho mhlampe wahamba wenze lokhu. Uzokwazi kanjani-ke mhlampe ukumshwelezela? Maybe awukhoni nokungena kulowo mndeni, nalowo mndeni iy'ngane zakhe mhlampe ayifuni nokuthi kuze kuqaliswe nje kukhulunywe lelo gama lokuthi wenze ukuthi. Uthola ukuthi umndeni uyazi ukuthi khona into eyenzeka kodwa awufuni ukukhuluma. Abanye-ke bane-pride yokuthi nje angifuni uma wami mina aziwe ukuthi wenza ukuthi, ugogo wami mina angifuni ukuthi kube ukuthi. Kodwa-ke lo gogo nalo mama nalo mkhulu nalo malume noma ungabe ubani lo wahamba udinga ukushwelezelwa, uyadinga manje ukuthi ngabe sebeyakhuluma, bayahlala, bayalungisa izinto, kodwa ngenxa ye-pride yabantu abaphilayo kugcina lezo zinto zihlehla zingasenzeki. Wena-ke mntana ethonga, wena-ke mntwana ozimisele ngendlela yakho, guqa ngedolo uthandaze, uncenga amathonga akho, uwacela ama-spirit guides wakho ukuthi awakugayide ukuthi uyenza njani manje, ngoba nawo umndeni awufuni ukuhlala phansi, nawo umndeni awufuni ukwenza izinto ngendlela, awufuni ukushweleza. Khululeka, yazi ukuthi khona indlela ziningi kabi zokuthi ungenza, kodwa futhi uma ngabe ungaguqi ngedolo ukhulume nama-spirit guides wakho, ukhulume nomveli inqangi, ucele ubuze ukuthi wenze njani, uzogcina uhleli nje ustakile ungakhoni ukunyakaza. Nabo laba abaphilayo bayitshela ukuthi babambezela wena, nabo-ke ngabe uyabaphumelelisa-ke, uyabanqobisa lezi zimpi zabo zasemhlabeni abanazo. Into nje engifuna ukuthi mina ngiyicacise namhlanje, uyakwazi ukuthi uyenze inhlambuluko ungayanga ekhaya. Uyakwazi ukuyenza inhlambuluko ungazange uzubize wonke lo mndeni lo okhona uzubatshele nokuthi namhlanje ngenza inhlambuluko, ngicelela bani uxolo. Uwena odingayo. Angisho ukuthi thatha wonke abantu basekhaya bahamba ney'nkinga zabo bese uthi indlondlo yathi ngiyakwazi ukubenzela. Uma ngabe ukwi-self-initiate, ama-spirit guides wakho ayeza kuwe azokubonisa ukuthi nangu umuntu odinga ukuthi mawumenzele. Angithi mhlawumbe awazi namathonga wonke ohamba nawo. Ngelelo thonga uthola ukuthi lihamba nawe, lidinga wena ukuthi mawulihlambulule ukuze lizokwazi ukuza kuwe kahle. So-ke that is why thina sihamba nomsamu wethu. Umsamu omkhulu umsamu ilo hamba nawo, okwazi ukuthi noma ngabe ikuphi la ukhona wenze zonke izinto ofanele uzenze. Yingakho ngisho ukuthi ama-spirit guides wakho azokukhombisa ukuthi wenza kanjani. Awudingi ukuthi uzuye ekhaya komalume uma ngabe kukhona omalume ekhaya abanqwahe namakhaya, ngoba uyazi ukuthi umuntu nje uma ngabe ukuthi ikhaya lakubo uba nalokho ukuthi ekhaya ngeke kwenzeke noma ngabe yini, ngikhona mina, uma ngingafuni angifuni. So-ke wena uzobambezeleka. Mhlawumbe ubhuti wakho omdala, mhlampe uyena uma wakho ukhona ekhaya uyakubambezela, mhlampe ngabe ubani, guqa ngedolo ekhoneni lakho lelo hlala uguqa kulo, ubatshela abantu bakho ukuthi njengamanje ngibonile ukuthi nithi angenza ukuthi nokuthi, kodwa manje angikwazi ukwenza ngoba nayi indaba, nangumani nangubani. Uyabaceba manje, ngithi uyakhuluma, uyasho ukuthi nangu umuntu ongafuni ngene ekhaya umani, nangu sibani bani lo khuluma emsamo, yena ngeke azakhona ukukwenza, futhi awukwazi-ke
ukuthi uzocelela ushwelezele umuntu osahamba emhlabeni, nabantu eniphila nabo la emhlabeni abanamagqubu, nabantu abangakufisela inqubekela phambili, nabantu abazothi nibe nicelela ushwele umuntu owahamba emhlabeni, kepha nina futhi niyalwa. That is why ngithi as a self-initiate unayo indlela yokuthi wenze. Uyakwazi, ngumsamo wakho oyihambelayo, uyakwazi ukuyoshweleza, uyakwazi ukucelela umuntu uxolo, bazokudirect ukuthi kwenziwe kanjani. Uma ngabe ukuthi abakudirect, bazokutshela ukuthi funa usizo kumuntu ozokwazi ukuthi akusize, ngoba ayikho into mntana ethonga esingakwazi ukuyenza thina we are spiritual. Izinto zethu zi-spiritual ngoba yonke into zihamba, siyakhona ukuthepha yonke indawo siyakhona ukuthi si-connecta emazweni akude, si-connecta ey'ntabeni, si-connecta egwadule, emahlathini, si-connecta emifuleni, si-connecta yonke indawo. Ngisho noma ngabe kuphi bazokudirect ukuthi hamba la endaweni ethile, uzokhona ukuthi wenze lento oyenzayo, bese uyaqeda ubuye uvale umlomo uthule, bayitshela ukuthi bakubambezele, kanti wena usuhambile nendawo, uhambe kakhulu. So ngiyanithanda kakhulu nonke emakhaya. Bengithi angizocacisa ngaleyo ndaba namhlanje. Ngicela ukuthi usukume mntana ethonga, wenze izinto zakho, ungabambezeli amathonga afuna ukusebenza, ungazibambezeli nawe, ngoba isikhathi asikho ngakuthina. Isikhathi siyahamba, siyakhula, siyahamba isikhathi, izinto ey'ningi ongabe usuzenzile uyabambezeleka. Ngiyanithanda kakhulu, nisale kahle.